Angibingelele kinina nonke. Happy Mother's Day kubo bonke omama. Asibashayele izandla omama. Happy Mother's Day. Namuhla usuku olukhulu njengoba sazi usuku lomama. Ngiyafisa futhi ukuthi ngigcizelole lokho ukuthi uNkulunkulu aka-encourage ukuthi sibe nezingane ngale komshado. Kepha wazona lezi ngane ezingazalwanga emshadweni ziseyisipho sikaNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu ukuthembile ngazo. So uma umama, because you have given birth, noma umama ngokungabi nezingane zakho izalayo, kepha you are playing that role yokuba umama kwabanye abantwana. Usuku olukhulu kakhulu lolu kuwena namhlanje. Abanye omama namuhla bavuswe nge-breakfast in bed. Abanye bayivukele nje kwayibona abalethela abanye breakfast in bed. What guilty nje Dlamini ngisasho nje. Abanye bazophekelwa ilunch emnandi, abanye bazokhishwa ngelunch, abanye bazoyiswa kwi-dinner with some candlelight. Abanye vele Eskom nomasipala akabakhanyiseli vele bazokhanyisa ikhandlela ekhaya and have a candlelit dinner khona ekhaya adumiseke uNkulunkulu kunjalo. Abanye bazophiwa izipho abathandiweyo babo, izingane abayizalayo nezingane ezibabona njengomama. Nabo baba abazopha omama babo izipho ngoba be-acknowledge umsebenzi omkhulu uNkulunkulu awenze ngalabo mama ukukhulisa lezi zingane. Ebese umbuzo uba khona ukuthi wena-ke njengomama ngabe iliphi ifa noma ilegacy? Ngizwa ngathi kune-echo kancane noma ungehlisi kancane. Iliphi ifa noma ilegacy? Angazi-ke yini ilegacy ngesizulu? Udweba akekho namuhla uyena wazi isizulu. Ilegacy, heritage, into ozoyishiyela iy'ngane zakho njengoba bona abakwenzela konke lokho abakwenzela kona namuhla. Ngabe wena uyobashiyela yiphi heritage? Now angingakubeki on a spot wena, kepha asikhulume nje general ukuthi yiphi ilegacy noma abazali abayishiyela iy'ngane zabo okungenzeka mhlambe nawe uzoyishiyela iy'ngane zakho. Asikhulumeni masinya, sibapha amamike abomama sizwe ukuthi abomama lapha eminyango yiphi legacy noma heritage abayishiyela iy'ngane zabo. Asibapha amamike nasipha abanye ngapha. Ngicela kuphendula omama, hayi amantombazane amancane. Uma uyintombazane encane umama sikhuluma nawe by virtue yokuzala noma ungazele, kepha kunabantu abakubuka njengomama nawe futhi. Yini lapha eminyango abantu abanikezwa yona njenge-heritage? Mama Dlamini ngibona ngathi usunikezwe imic. Uthando, all right? Unikezwe uthando. I-heritage azoyishiya umama kuyothi ngeminyaka ihambile iminyaka noma esengcwatshiwe bathi hey uma wenu, hawu uthanda, uma uthanda, ugogo, hey ugogo uzala uma wakho, hey uthando benalo. Okunye yini? Inhlonipho. Mbani uthi inhlonipho? Mama sesibuzi. Inhlonipho awaze wamfuza uma wakho. Wena ufuze bani nje? Yazi uma wakho ngendlela bekuhlonipha ngayo. Wena wawumdlwembe nje, ufuze bani? Manje bashiya ilegacy yenhlonipho. Ukuthini mama? Ukubaqeqesha ekwazini uNkulunkulu. Abanye bazothi lengane yaze yamthanda uNkulunkulu, bathi hayi ufuze unina.
ubefundisa uma befundisa ugogo ukuthi amthande uNkulunkulu. Abanye? Hawu bomama. Mamcela. Amen. Bafundisa ngokukholwa nokumthanda uNkulunkulu. Is there anyone? Mama Bit. Uthe uthanda uNkulunkulu nokuzimela ine echo lento kancane angimuzwa kahle. Ngicela uphinde ma. Uthanda uNkulunkulu umthemba bese uyazimela Ukuzimela as in independent, noma self-sufficient. Ukuzimela ikuphi? Self-sufficiency noma independence. Hawu, wemazibo kumncishelana. Umncishelana usafuna ungitshela umama Bit ukuthi ngi-understand le independence yakhe. Okay, all right. Mamzidli. Angimuzwa bafethu. Ngicela uphinde ma. Ine echo nje mangehlisa i-echo nje kuphela. Phinde sisi. Amazi ukuthi inkosi. That's very nice. Okay. Ngicela bonke abangaguli akungekho zinhlungu emzimbeni siphakameni sonke sifunde incwadi ka2 Timothy. 2 Timothy uTimothy wesibili, Timotheo wesibili. Sizofunda chapter 3 ka2 Timothy. 2 Timothy chapter 3. Sizofunda verse 14 ukuya verse 17. Mhlawumbe siqale verse 10 ozongifundela. Siqale sifunde verse 10 until the end of verse 17. Ebese ungiphindela 14 ukuya 16. 2 Timothy, uTimotheo wesibili, 2 Timothy, Timotheo wesibili, chapter 3, sahluko sesithathu. Soqala ukufunda verse 10 siye verse 17. Kepha sizogxila verse 14 ukuya verse 16 isikhathi mesivuma. 2 Timothy chapter 3, verses 10 to 17. Amen. Ukubambelela esifundweni esilungileyo. Kepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha nomgomo nenkolo nokubheka kahle nothando nokubekezela nokuzimelwa nezinhlupheko ezangehlela e-Antiokiya nase-Ikoniya nase-Listra. Ukuzingelwa okunjena ngakhuthazeka kukho, kepha inkosi yangikhulula kukho konke. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Kepha abantu ababi nabakhohlisi bazawuqhubekela phambili ekubini, bedukiswa. Kepha wena yima kulokho ufundile nowakuqiniseka kukho, wazi ukuthi ufunde kobani, nokuthi kusukela ebantwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa. Kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa,
nokuyala ekulungeni, ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleleliswe yonke imisebenzi emihle. Cela uphinde 14 to 16. Ebese ubaba uNjilo uyasikhulekela. Verse 14. Kepha wena yima kulokho okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde obani, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo egcwele enamandla okuhlakaniphisa, kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu uJesu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni, kuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu omandla onke, ungoyise uNkosi yethu Jesu Kristu. Wena wedwa uphakeme, wena wedwa ulungile. You are a faithful God. uNkulunkulu amandla onke, izwi lakho liyaphila, izwi lakho is always relevant to our lives. uNkulunkulu amandla onke, ukhuluma ngezwi lakho, Baba wethu amandla onke, silalele singabantwana bakho, wena Nkosi yethu, Baba wethu. Sebenza ngezwi lakho to convict our hearts of God. Kusho kwezwi lakho the libukhali nosidlula inhlema esikanhlangothi zombili. uNkulunkulu amandla onke, khuluma ngezwi lakho ngathi uyaqala, Baba wethu amandla onke, ngegama likaJesu. Abantwana bakho emiphambi kwethu, uNkulunkulu oyingcwele, akaphume Nkosi ukuqonda kwakho, aphume Nkosi ubuhlakani bakho, ngegama likaJesu waseNazaretha. Open our hearts, O God, Baba wethu amandla onke. Noma kukhona nanye into enokusiphazamisa Nkosi ekuzweni izwi lakho, ngegama likaJesu. Thank you, Lord. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Cela sihlale phansi. Umuntu angazibuza ukuthi kuza kanjani ukuthi sifunde incwadi eqondene nokuyala abefundisi ngosuku lomama. Kuza kanjani ukuthi sifunde incwadi yokufundisa noma yokuqeqesha noma yokuyala abefundisi sifunde ngosuku lomama. Nake ngifisa sikubone kuloko kungenxa yemsebenzi nelegacy noma ifa leqhaza elibanjwe umama kulabefundisi esikhuluma ngabo, ikakhulukazi la sibheke lo mfundisi okuTimothy. Umpostoli Paul ubhalela uTimothy umyala ngezinto eziningi. La ku chapter 3 simbona emyala ngokuduka nokudukisa kwabefundisi abaningi ngezikhathi zokugcina. Abantu akuzobe bethanda imali, bethanda lokhu, beyithanda bona, befuna izikhundla eziphambili from chapter 3 from ku verse 1 all the way ukuya ku verse 9 ukhuluma ngabo labo bantu labo. Ukhuluma ngabefundisi laba abadla imali zomama, bathatha imizi yabo, take advantage yokukholwa kwabo, bangene emzini yabo bazenzela umathanda and even do horrible things kulabo bomama. Umuona ngalezo zinto lezo uthi wena ke bambelela kuloko okufundile. Umeqala lapha ku verse 10 uthi wena ubuke konke futhi wazi konke imfundiso mina engikunikeze zona mayelana nempilo, mayelana nokukholwa, mayelana nokubekezela nothando. Zonke lezi zinto uyazibala more kunalezi zinto lezi enizibalile njengefa enizoshiyela izingane zenu. Now okubalekile kulefa engifuna silibone nazi izinto ezintathu engifuna sizibheke kulifa noma ifa noma iheritage noma ilegacy ezoshiwa umama omkhonzayo uNkulunkulu. Ithi lento uma wena ilegacy yakho uzoshiya imoto, uzoshiya umuzi, uzoshiya imali, uzoshiya konke lokho okubambekayo, all these material things, mhlawumbe kukhona la umise khona imark. Because ilegacy enkulu ekumele ishiwe umama okholiwe,
ayishiye inganeni zakhe nakuzizukulwane zakhe into eternity. Ile legacy esizoyibona. Okokuqala sizobona ukuthi umama okholiwe ushiya ilegacy yezimfundiso einganeni zakhe. Izimfundiso zomama okholiwe. Okwesibili ilegacy umama ayishiyayo ithuluzi alisebenzisayo kulezi zimfundiso. Okwesithathu esokubona umsebenzi kamama okholiwe. Okokuqala izimfundiso zikamama okholiwe, the teachings of a Christian mother. Okwesibili sizobona ithuluzi elisetshenziswa yilo mama aphinde alishiyele izingane zakhe lelo thuluzi njengomama okholiwe. Okwesithathu sibheke umsebenzi kamama noma irresponsibility noma itask noma lento kuyiyona umama osindisiwe noma okholiwe noma umKristu kumele ayenze einganeni zakhe. Na angisheshe ngisho ukuthi awudinge imali contrary to popular belief. Awukwazi ukuthi angikwazi ukushiyela izingane zami anything because anginamali. Awukwazi ukuthi angifundile therefore ayikho into engayishiyela izingane zami. Awukwazi ukuthi angiqashiwe angisebenzi angitholi even ne350 or 360 kahulumeni isinqephezelo sikahulumeni angitholi pension angitholi lutho therefore akukho engingakushiyela izingane zakho. Chabo, akukho njalo. Into siyibona la kuverse 14, uverse 14 sibona umpostoli Paul ekhuluma noTimothy. Ngicela ungiphindele uverse 14. Verse 14. Yebo. Kepha wena yima kulokho ukufundile nowaqiniseka kukho wazi ukuthi ufunde ngobani. Uthi nali ifa, nayi heritage, nayi ilegacy wena Timothy kufanele uyazi. Ilegacy yezimfundiso lezo wafundiswa zona futhi bambelela kukona ungakiyeki. Hold fast, hold very tight. Lapho kubo verse 10 mehla uthi kunama imposter. Nithi yini ama imposter uverse 13? Yini ama imposter ngesizulu? Kunama imposter, kunabantu abazenza abantu abangebona. Abathi mebekhuluma bakhuluma izinto ngathi ziyazwakala ziyabambeka. Ikakhulu la evangelini bakhuluma ivangeli lamanga neimfundiso zamanga okuzwakala ngathi zinesiqi ziyabambelela. Uthi kepha wena apostoli wena Timothy ngifisa ubambelele kuloko owafundiswa kona futhi ubambelele uqinise kukona. Because laba abanengi bafundisa imfundiso zamanga, wena bambelela kule legacy, bambelela kule sifundiso, bambelela kule heritage owafundiswa yona. Aphinde lapha kuverse 4 athi kuverse 14 athi ungabambeleli nje kule imfundiso ofundiswe zona. Qhubeka uzikholelwe. Kholwa kuloku ofundiswe kona. Okwesithathu athi nasi isizathu ukuthi ungakhohlwa ukuthi wakufunda kobani. Na ubani ongangitshela ukuthi ubani owafundisa uTimothy lezi mfundiso umpostoli Paul athi kuyena bambelela kuzona ungazilahli uzikholele nanoma kuneimfundiso eziningi ezikhona nanoma kunabantu abafuna ukubonakala bagqame nanoma kunabantu abasebenza imali wena bambelela kuloku ofundiswe kona ngoba wazi ukuthi wakufunda kobani. Ufundiswe ubani? Ufundiswe ugogo wakhe. Ubani ugogo wakhe igama lakhe? uLouis. Wafundiswa ubani futhi? Umnina. Ubani unina? uEunice. Now that is very important. Think about this. Futhi thina sisemseni kaNkulunkulu ukuthi siphila kuleso sikhathi
mhlambe even worse lesi uTimothy bephila kisona. Sinabefundisi abayithandayo, sinabefundisi abafuna ukuphakanyelwa, sinabefundisi abafuna ukuhlala ezihlalweni ezikhulu zegolide, sinabantu abayiphakamisayo, sinabafundisi abafuna imali, sinabefundisi abenza zonke lezi zinto besebenzisa izwi likaNkulunkulu. Umpostoli Paul uthi lalela lalela lalela, nanoma zonke lezi zinto zenzeka, wena ngiyakwazi, verse 10, wena ngiyakwazi ukuthi lezi zinto ozibone kimina awuqali nje ngokuzibona kimina, ufunde ukubekezela, ufunde uthando, ufunde i-patience and all of those things. Awuqali nje ngokufunda kimina, into owayithola when you were still an infant, useyingane, usancela, uyithole ebeleni, uyifundisa ugogo wakho, uyifundisa uma wakho. These women, these mothers, basetshenziswa uNkulunkulu ukuze mina mangihlangana nawe ngikuthole ulo Timothy onayo ngomsebenzi neimfundiso owayithola kugogo wakho noma wakho. Ku chapter 1 siku chapter 3 manje. Ku chapter 1 siyabona clearly ukuthi lezi zinto uzithole kugogo wakhe noma wakhe uLois no Eunice. Ku chapter 2 siyambona umpostoli Paul ukuthi kwayena ufike wagcwalisa kule foundation esolid ebekwe abazali bakhe. Now uthi bambelela kuyona. This is important ukunota ukuthi le legacy akuyona ilegacy kama wakhe kuphela uEunice. Ilegacy ekhata across ama generation awu 3. Ugogo wakhe uLois, first generation. Uma wakhe uLois, second generation. uTimotheo kwayena ubambelele kuleso sifundiso. Ubambelele kuleyo legacy. Umbuzo ngazibuza ukuthi is this scriptural? Somebody read for me Isaiah 59 verse 21. Fundo Isaiah 51 verse 29. No, not Deuteronomy. Somebody open Deuteronomy chapter 6 or verse 1, or chapter 6 from verse 6 to verse 9. Deuteronomy chapter 6, no, Isaiah chapter 59 or verse 21. Isaiah 59 verse 21. Mina-ke lokhu kuyisivumelwano sami nabo, usho uJehova, sokuthi umoya wami ophezu kwakho namazwi ami engiwabeke emlomeni wakho akuyi kusuka emlomeni wakho, nasemlonyeni wenzalo yakho, nasemlonyeni wenzalo yakho, usho uJehova, kusukela manje kuze kube phakade. Now lento uNkulunkulu ikhuluma ngoIsaiah. Funda Deuteronomy chapter 6. Mhlawumbe ufunde ngenxa yesikhathi ufunde from verse 6 ukuya verse 9. Lento ikhulunywa uNkulunkulu owayiyalela kuqala kudala, even in the Old Testament. Uthi kuyena, lalelani lamazwi ami engiwabeke emlonyeni wenu akahlale emlonyeni wenu manje, ahlale kinina, ahlale kuyingane zenu, ahlale kuyizukulwane nezizukulwane zezizukulwane zenu. Into eyenziwa uLois nento eyenziwa uEunice yinto eyalelwe uNkulunkulu okuyi-responsibility yabazali ukuthi bafundise ingane zabo imfundiso ezizoshiya ilegacy engunaphakade engapheli ezoba ne-impact into eternity. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to verse 9. Deuteronomy 6 verse 6. Lawa amazwi engibuyana ngawo namuhla mawahlale enhliziyweni yakho. Ubafundise wona abantwana bakho. Uwakhulume lapho uhlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, lapho ulala nalapho uvuka. Uyakuwagophela abe uphawu esandleni sakho, abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho.
ukubaloba ezinsikeni zomnyango wendlu yakho nasemasangweni akho. lalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngale imfundiso okumele sidlulisele einganeni zethu neingane zeingane zabo into eternity. Uthi lawa mazwi kufanele niwabophele ezandleni zenu nina maZulu nifake iphandla. uNkulunkulu ubethi kunokuthi ufake isiphandla sembuzi nesenkomo nako konke lokufakayo, faka isiphandla sezwi lakhe. Kungani uNkulunkulu athi ifakwe ezandleni? Kungani uNkulunkulu athi amazwi akhe asiwabophele ezandleni zethu? It's because la mazwi anamandla. Usho njalo lapha ku verse 14. But as for you, continue to what you have learned and have become convinced of because of those whom, in verse 15, and how from infancy you have the Holy Scriptures, which are able. Leli gama elithi able, igama ngesiGriki igama elithi linikeza amandla, linikeza icapacity, linikeza igunya noma amandla. So lamazwi uNkulunkulu athi akaboshwele ezandleni zethu, amazwi anamandla akwazi uku-influencer izinto ozenza ngezandla zakho. Anizwa lento bazalwane? Okusho ukuthi noma ngabe yini oyenzayo ngezandla zakho kumele kube yinto iyenzeka ne-influencer amazwi amandla abuya kuNkulunkulu. Na angikulekelele lamazwi umpostoli Paul atshela uTimothy ngawo ngaleso sikhathi beyingekho iNew Testament, bekunembhalo ethile yeNew Testament ibikhona kepha ebingaphelele njengam nawe namhlanje. Amazwi bekakhona bekuyi-Old Testament as a whole. So uthini umpostoli Paul? Uthi lamazwi anamandla yizwi likaNkulunkulu. Le imfundiso ezinamandla yizwi likaNkulunkulu. Akuthi ngako konke okwenza ngezandla zakho kureflecte amandla ezwi likaNkulunkulu. Akagcini lapho, uthi makabe obunzini lakho esiphongweni sakho amaJuda namuhla. Mawubona amaJuda namuhla kunento ayibophelela ekhanda la phambili la ineBhayibheli elincane. Nanamuhla amaJuda sakwenza lokho, ikakhulukazi mabenza lemicimbi yabo. But uyahlangana nomJuda, mina ngiyatravela across the world, uyahlangana nomJuda eDubai airport agqoka izinto zabo zabaJuda abophelele neBhayibheli la. Isho ukuthini lento? Ithi nemicabango yakho kumele kube imicabango influenced amazwi anamandla izwi likaNkulunkulu. So whatever you do with your hands, whatever you think okusekhanda lakho kumele ku-influence izwi elinamandla likaNkulunkulu. Ebese athi ukubophele kuma-doorpost. Ithi lento uma ungena endlini akubuse izwi likaNkulunkulu. Mawuphuma ngesicapha phuma ubuswa uyalwa ugayidwa amazwi kaNkulunkulu. Ukungena nokuphuma kwakho maku-influence izwi likaNkulunkulu. Ebese athi ukubophele emasangweni akho at the gate. Uthi beka izwi likaNkulunkulu at the gate ukuze wonke umuntu odlulayo ezweni azi ukuthi la ekhaya kubusa izwi likaNkulunkulu. Now, usethi kuTimothy, Timothy, ungakhohlwa lokho. Lamazwi wafundiswa wona namandla. Mina ngikuthole uyindoda ungaka, ngaqhubeka la oma wakho nogogo wakho bagcine khona, ngoba le legacy noma le lifa bakushiyele lona kuyilona lona, bambelela kulona. We are the third generation, nawe bambelela kona, idlulele kiwo wonke ama-generation azoza emva kwakho. Anizwa lento bazalwane? Umbuzo uthi ngabe
uyakwenza wena lokho njengomama uNkulunkulu akuthembe ngeingane yini na? Noma uthi ingane yakho ayinhlulekile na lalela. uTimothy ugogo wakhe noma wakhe bamqala asasebeleni ukumfundisa izwi likaNkulunkulu. Funda uActs izenzo zabapostoli, Acts chapter 16. Ngifuna nje ufunda verse 1. Acts chapter 16 verse 1. Izenzo 16 verse 1. uPawulu wahamba waze wafika eDebhe naseListra. Lapho kwakukhona umfundi othile igama lakhe nguTimotheyu, indodana yowesifazane okholwayo wamaJuda, kodwa uyise wayengumGreki. Now ngifuna ume lapha. Ngifuna uyibone lento. Ukhuluma ngaSaint Timothy. Izwi lisitshela ukuthi uPaul wahlangana kanjani noTimothy. Mhlambe qhubeka phela ngoverse 1. Uthini uverse 1? Noma verse 2. Funda verse 2. Verse 2. Owayenconywa ngabazalwane baseListra nabaseIkoniya, uPawulu wathanda ukuba ahambe naye, wamthatha wamsoka ngenxa yabaJuda ababekulezo zindawo, ukuba bonke babazi ukuthi uyise ungumGreki. Now yima khona lapha. Now uma ulifunda iBhayibheli ulazi amaJuda namaGreki bebengazwani. AmaJuda nabezizwe babengezwani. AmaJuda bekazibona kuyibona abantu. AmaGreki noma abantu bezizwe bekuma scumbag, bekuwabantu abangahlonishwa. Now umGreki nomJuda bengabingelelani. Uma bezohlangana emgwaqweni kanje ufanele omunye ahambe ngapha omunye uhambe ngapha, because akubona abantu abazwanayo, akubona abantu okumele bahlangane, bayacwasana, bayazondana. Niyayizwa lento? uTimotheyu lo uzalwa umama owumJuda, akagcini ngokuba umJuda kuphela, usindisiwe futhi. His mother was a Jew and a believer. Izwi lenkosi lisho njalo. UmJuda ngokuzalwa owaphenduka washiya iJudaism wabambelela imfundisweni zikaKristu. Ushade nomuntu ongasindisiwe. And lo muntu ongasindisiwe ashade naye kwi-society nje into eyitabu. Because bekungamele ashade nalo muntu because of engasindisiwe. Or worst of all yena umJuda. Now that tells you ukuthi bekungewona umshado olula. Kune possibility yokuthi uEunice ukhulise uTimothy eyedwa noma wakhe uLois. Because izwi lenkosi lisitshela ngoLois, lisitshele ngoEunice, lisitshele ngokuthi ubaba wakhe ubengasindisiwe. Ithi lento lo mfana imfundiso eziphilile nezeqiniso eziyifa azolishiyela nezizukulwane akuyona into ayithole kuyise, uyithole kunina. Anizwa lento. Futhi mhlawumbe anizwa la ukuthi liyakhona. Ithi lento kune possibility ukuthi nanoma beshadile uLois, she ended up raising this child as a single parent. Kungenzeka ushiwe indoda yakushiya nengane. Kungenzeka nje umithiswe indoda yakushiya nengane, yangakulobola kungenzeka le ndoda oshade nayo ayisindisiwe, wena usindisiwe. uNkulunkulu holds you responsible
ukukhulisa ingane ngezwi likaNkulunkulu. You can't make an excuse ukuthi ubaba ubengafuni. You can't make an excuse ukuthi ubaba ubengasindisiwe. You can't make an excuse ukuthi le ndoda yangishiya nengane. You can't make an excuse ukuthi wangimithisa wangibalekela. I was struggling but funny. You don't have an excuse as a mother. Anizwa lento. Eunice against all odds ebambisene noma wakhe. Ithini lento? Ithi mhlambe la phakathi kwethu namuhla njengoba sihleli kunama single parents asetshenziswe uNkulunkulu ngazo zonke indlela ukufundisa izingane ezishiwe hoyise ayifundisa indlela right. Wena ubuka lo mzalwane njengedivorcee, wena ubuka lo mzalwane njengomuntu oyi-single parent, wena ubuka lo mzalwane njengontombazane eyalahlekelwa isimilo, yakhulelwa ingenandoda ingashadile. uNkulunkulu uthi ngimthembile lo wesifazane, ngimthembile ngale ngane ngimuphe yona, ngimthembile ukuthi amazwi ami uzowatshala ey'nganeni idlulele kwizizukulwane ngezizukulwane. I think we need to give a round of applause to single mothers today. Nenza umsebenzi omuhle single mothers. Ukuba khona kwakho la enkonzweni kusho kona ukuthi wenza umsebenzi omuhle. Ungazenyezi, ungaboni lengane njengesiqalekiso. Ungaboni ukubalekelwa oyise njengesiqalekiso. uNkulunkulu uthembe wena. Siyazwana bazalwane, uNkulunkulu uthembe wena ngalengane. Uma lengane iphenduka iba umdlwembe, uNkulunkulu is going to hold you, mama, accountable. Khumbula, throughout the scripture, uNkulunkulu uvala isibeletho, uNkulunkulu uvula isibeletho. So ukuthembile uNkulunkulu ngalengane. Ayithi lento hamba wenza izingane, but seyikhona, sezikhona le ingane outside umshado. So ubalekile ubaba, ingane sikhona, uNkulunkulu is holding you accountable and responsible. Ayithi nani bobaba hambani nimithisa bese niyabaleka. Ayisho njalo. Ithi lento uthi Timothy, umpostoli Paulo uthi Timothy bambelela kulento. Bambelela ngobe wazi ukuthi wayifundiswa obani. Ithi lento i-character ne-integrity yalabantu wayifunda kubona incikene kakhulu nalento abakufundise yona. Anizwa lento. Labantu uyabazi, awumazi nje njengoma wakho, awumazi nje njengogogo wakho, wazi character yakhe. She's a godly woman. She's a believer. Wazi i-integrity yakhe, othe against all odds wangenza ubugebengu ukuthi akukhulise, wathemba uNkulunkulu ukuthi uzomupha amandla ukuthi akukhulise. Wazi character yakhe, wazi integrity yakhe. Wena wazi uma wakho namuhla, ufundile, useteshari, uyasebenza, futhi sowushadile, uma wakukhulisa kanzima, ebambelele ezwini kaNkulunkulu, ekukhulekela ubusuku nemini, kwesinye isikhathi uthi umdlwembe uzuma wakhe ekamereni ekukhulekela izinto ezinhle, uthi wazi character yakhe, wazi integrity yakhe. I-character yakhe ne-integrity yakhe kuncikene kakhulu nalento akufundise yona, therefore bambelela kuyona. Angibuzeke nenengane ezikhulile noma zingakhulanga kodwa seyihlakaniphile, zazi i-character yakho njengomama njenge-character enjani. Ingane ngabe zibona i-integrity kuwena njengomama. I-integrity yini integrity? Do you compromise izwi likaNkulunkulu just because you want to get out of trouble?
uhamba nezingane zakho udriver fast ebese umiswa i-traffic cop lithi maselifikile uxolisa uthi awu ngiyaxolisa baba benginganakile ukuthi sengigijima kangaka noma uthi mali kumisa i-traffic cop uhamba nezingane zakho uthi hey ngiphuthuma uma esibhedlela akagula usho uqamba manga uma usekhaya noma uma kade washona. That's integrity. That is integrity. So iyabuka ingane, iyafunda ingane, iya-observe ingane ukuthi lento uma angifundisa yona uyayiphila yini na. Umpostoli Paul uthi bambelela Timothy because integrity ne-character yalabantu abakufundise yona ihambisana nalento ibambelele ufunde kuyona ubambelele kuyona because kuyinto eyiyona yona. Now iliphi lethuluzi alisebenzisayo verse 15 akusiyimali akusumsebenzi wakho akusuba unemployed kwakho akusiyimoto nayo akusilomuzo nawo akuwona lamabhizinisi onawo ocabanga ukuthi nale imali ozi-investile ezinkulu uyi-investele ingane nabo retirement annuity and all of those things are well and good, but when it comes to what really matters, all of those things are useless. From verse 15. Verse 15. Nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imbalo egcwele enamandla okuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Ngonali ithuluzi imibhalo engcwele, sacred writings or the holy scriptures. In that time, njengoba bisengishilo, it was the Old Testament. Namuhla mina nawe sinenhlanhla sinezwi likaNkulunkulu eliphelele, the Old Testament and the New Testament. Uma ngabe uLois nendodakazi yakhe uEunice bakwazi ukukhulisa umpostoli Paul, by the way mina nawe siyama product omsebenzi owenziwe umpostoli Paul elekelelwa uTimothy. Uzibiza ngomzalwane nje namuhla, ivangeli lifike kuwena namuhla njengomuntu obe engasindisiwe umuntu wezizwe umGriki. It's because of umsebenzi uNkulunkulu awenze ngoTimothy nompostoli Paul uzusindiswe wena namhlanje. Uyayizwa lento umma wakhe nogogo wakhe iliphi lethuluzi bebelisebenzisa imibhalo engcwele. Ungashiyela izingane zakho zonke imali ubashiye ekufeni, ngabashiya na wonke lo muzi nalemizi emikhulu nama-properties owabuildile konke, ubashiye ekufeni, ubashiye ekubhujisweni. Uma ngabe lonke lelo fa alona if elisebenzisa ithuluzi elilodwa, ithuluzi okuyimbhalo engcwele kaNkulunkulu. Lalela ukuthi uthini ngale mbhalo. Uthi le mbhalo inamandla, dunamai ngesiGrika, inamandla, ine-capacity, ine-ability yokuthi kwenze ukuthi uhlakaniphe. Makes you wise. Funda Hebrews chapter 4. Funda Hebrews chapter 4, verse 12. Uthi le mibhalo ikwenza ukuthi uhlakaniphele ensindisweni. Hebrews 4 verse 12. Phela izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunenkemba zonke ezisika nanhlangothi zombili. Lihlaba kuze kuhlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomkhathi, lihlulela imicabango nezizitho zenhliziyo. Now, awungitsheleke ukuthi yiphi immaterial thing or material wealth ekwazi ukukhombisa lezi zinto esizibona ku chapter 4 verse 12. Akunamali ekwazi ukuzenza lezi zinto. Akuna profession, ungaba nawo wonke ama-degree wabeka odongweni,
ungaba nayo yonke imisebenzi ongaba nayo ephakeme uze ube upresident wezwe, ungaba nako konke, kepha ayikho into ozoyishiyela iy'ngane zakho enamandla njengezwi eliphilile silibona kwi-Hebrews chapter 4 verse 12. Ikwenza lento ukuthi uhlakaniphe, hayi ukuthi uhlakaniphele ukwenza imali, hayi ukuthi uhlakaniphele ukuphila emhlabeni, kepha ikwenza ukuthi uhlakaniphele insindiso, because uma ungenayo insindiso ingane yakho ungayishiyela yonke into. Uma ungayishiyelanga amazwi azoyihlakaniphisa ukuthi isindiswe, ushiye ingane nefa elisesihogweni. That is the tool. And then athi lapha ku verse 15, le tools laqale lisetshenziswa in infancy. Mawukhuluma nge-infant ukhuluma ngengane esencane esancela engazi lutho according to mina nawe. Ithi lento mawuncelisa ingane umama futhi I dare say usayithwele isesesiswini sakho, khulekela ingane yakhe isesiswini, uyikhulekele ngezwi likaNkulunkulu, uyikhulumise ngezwi likaNkulunkulu, uyifundele izwi likaNkulunkulu isesesiswini. Kube into oyijwayelayo ukuthi uma isizelwe uthi uyincelisa, uyiculela amahubo wezwi likaNkulunkulu. Hayi wena ingane uyibangela umsindo ngekwaito negqomo. Uze noma uyithulisa ngekwaito negqomo. And lento engikhuluma ngayo angikhulumi ngidlala. I have families that I know abaneyingane ezincane ezithi noma yikhala uma bayidlalela umculo, i-radio noma i-CD or whatever, ziyathula lezo ngane. Angintshela mangintshela iqiniso. I'm telling you the truth. Abanye babo futhi niyabazi. Now can you imagine ukuthi le ngane ithuliswa yizwi likaNkulunkulu. Wena uyidlalela lo mculo wasezweni ongena endlebeni zengane, ungena engqondweni yakhe, ingene egazini ukuthi noma ingane ikhala uyidlalela lo mculo bese uyathula ingane. How much more if le ngane ubuyidlalela izwi likaNkulunkulu? Kusho izwi likaNkulunkulu lithi from infancy. Umpostoli Paulo uthole uTimothy sekukhulunywa kahle ngaye amongst abazalwane nasendaweni, wathi useyingane lo ngiyamfuna, ngizohamba ngiyosebenza naye la uNkulunkulu engithume khona kwabantu babezizwe. Ubani ufuna ukuthatha ingane yakho? Uma ucabanga nje wena mungacimeza manje ufe, ubani ongajabula ukuthatha ingane yakhe ayikhulise? Noma lo ozofuna ukukhulisa ingane yakho yilo ofuna ukudla imali yayo, hayi ngoba efuna ukuqhubeka le legacy yakho. Bebekhona ngaleso sikhathi abenza ngaleso sinto leyo. Uthi lensindiso, funda verse 15 futhi, lensindiso lokuhlakanipha nalokwensindiso is rooted ekumkholweni uKristu. Funda verse 15. Verse 15. Nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa uze ube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Le nsindiso ayizi nje noma kanjani. Le nsindiso izwa ngokukholwa kuKristu. Now, ukukholwa kuKristu ku-central kulamandla
wezwi likaNkuluNkulu elisembhalweni kaNkuluNkulu kunamandla. Ithini lento? Ithi lemibhalo iyodwa uma kungekho ukukholwa kuKristu, lembhalo become obsolete. Angazi noma niyayizwa lento. Iba nje obsolete. Ipower yokuthi lemibhalo iphile ihambisana nokukholwa okubeka kuKristu. Angazi noma niyayizwa lento ichazeka kahle. Angichaze kanje. Baningi abantu abalaziyo izwi likaNkuluNkulu. Mhlawumbe sibeke kanje. Ziningi izinkolo, maningi amabandla, amakatholika, oShembe, oJehovah's Witness, ngingabala ngithini, bonke bayalazi izwi likaNkuluNkulu, including amaSulumane. Kepha abakholelwa kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi bese bathola lensindiso. Badinaya ubuNkulunkulu bukaKristu. Bathi uKristu akayona indodana kaNkulunkulu. uKristu akayena uNkulunkulu in the flesh, akayena unkosi inathi. uKristu is just a prophet. Now, bayalazi izwi, bayalishumayela lelizwi, kepha lelizwi abalishumayelayo ngobe alinako ukukholwa kuKristu. Liyize leze alilideli ensindisweni. Now, ungajatshuliswa ukuba umzali ukuthi before nilala ingane yakho yenza i-memory verse. It's very good. It's very good ukufundisa ingane i-memory verse. Uyifundisa, it is very good. But uma ungafundisa ingane yakho ukuthi le memory verse ihambisana nokukholwa kuKristu, ufana nomuntu onikeza ingane izwi likaNkuluNkulu ngaphandle lokulinikela amandla. Umnikeza izwi but awumnikezi namandla ahambisana nalezwi, because amandla ahambisana nalezwi asokholweni kuKristu. Ithi lento uma unengane soyibona seyihlakaniphile nje, ubungayitsheli ngoKristu awukakenzi umsebenzi wakho uNkulunkulu akuthembe ngawo kulengane. Ithi lento akumele sikhale sithi ingane zethu azisindisiwe. Fanele sikhale sithi ingane zethu zisukile kuKristu. Anizwa lento? Because wena njengomzali wenze konke ukunikeza ingane uKristu nezwi likaNkulunkulu, ebese yona iyaziphumela seyindala, kepha wena uyifundisa into right. Lithini izwi lenkosi? Lithi, train a child in a way he should go, and when he is older he will not depart from it. Angithisho njalo. Now lelo vesi alithi mawukhulisa ingane wayinikeza uKristu, wayinikeza izwi kusho ukuthi ngeke iduke ngesinye isikhathi. No, it does not give you a guarantee yokuthi ingane yakho ngeke yone. Asithathe example uAdam noEva. uAdam, asithathe uAdam nje yedwa. Ubephila ngezwi likaNkulunkulu, ngerevelation ebuya kuNkulunkulu, wayidlulisela kuEva. Kopha uthe kunjalo ephila ngezwi likaNkulunkulu wakhetha ukona. Kepha ngelinye ilanga izwi likaNkulunkulu elitshale kuAdam, uAdam wazibona ububi bakhe esefuna ukubuyela kuNkulunkulu njengami nawe. Iyazwakala lento? Ithi le ngane yakho akunikeza igaranti ukuthi ngeke yone, akunikeza igaranti ukuthi ngeke icezuke kuNkulunkulu, kepha uma uyifundise izwi likaNkulunkulu iyothi ngelinye ilanga ikutrouble ikhumbule amazwi anamandla ayinikezwa umama ebese ibuyele endleleni. Yazwakala bazalwane? Okugcina yini umsebenzi kaMama, verse 16. Verse 16. Yonke imibhalo ephefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa, nokusola, nokuqondisa, nokuyala ukulungisa. Lithini lelizwi?
lithi lalela, lento eyenziwe uma wakho, lento eyenziwe ugogo wakho, lento eyenziwe uma wakho nogogo wakho bebambisene, okuyiyona le Timothy okumele ubambelele kuyona namuhla, umsebenzi kamama ukwenza lokho, umsebenzi womzali, umsebenzi ubaba mengabalekile, umsebenzi wakho baba nomama ukufundisa lo mntwana izwi likaNkulunkulu, ngobe lezwi liphuma kuNkulunkulu. Ithi lento akuwona umsebenzi webandla ukukhulisa ingane yakho. Ngiyazi ukuthi nizothi hawu kanti siyilethelani ingane. No. From infancy awukwazi wena uexpect ukuthi ingane yakho ngizoqhubeka la wena ufundise khona, ongafundisanga lutho usayincelise ingane. Akuyona irresponsibility yebandla, noma it is not the prime responsibility yebandla ukukufundisela ingane yakho imisebenzi nezwi likaNkulunkulu. It is your first responsibility. Uma usuyiletha emandleni, ibandla liqhubeke libeke isitini la wena usubeke khona ifoundation. Nangu umpostoli Paul uthole uTimothy uma wakhe nogogo wakhe sebayibekile ifoundation, waqhubeka lapho. Akuwona umsebenzi kahulumeni ukukhulisela ingane. Akuwona umsebenzi ka-anti noma lo mama okulekelela ekhaya ukukhulisa ingane yakho. Akukona umsebenzi kahulumeni, akukona umsebenzi ka-anti ukufundisa ingane yakho izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uvula isibeletho sakho, uNkulunkulu wathemba wena. It is your responsibility. Anizwa letho, ngiyaza niyifuni. Lalela ngikutshela, izwi likaNkulunkulu lizofundisa lengane ukuthi ihlakaniphe, ivuleke amehlo, ivuleke namehlo kamoya, because lesifundiso esisezwini likaNkulunkulu si useful to teach, si useful to rebuke, ukusola. Ukusola isho ukuthini? Ithi uma unikeze ingane izwi likaNkulunkulu, iyothi ngelinye ilanga uma iphambuka izwi likaNkulunkulu libuye engqondweni yayo, lengane izoba convicted, izofikela ukuzisola. Ayizisoli yona ngoba izisola, isolwa yizwi elinamandla likaNkulunkulu elitshale unina noma ubaba ekhaya. Ebese lelizwi then it rebukes the child. Lelizwi lilungele ukuyiqondisa, to correct, ucorrect ukuthi seyibonile ukuthi yonile, izwi la ikhumbuza, yase iyazisola, iba convicted, ebese izwi liyayirestore ingane, liyibuyisele. Wena wabona ujantshi, isitimela siphume kujantshi, ebese siyabuyiselwa kujantshi. Izwi elibuyisela ingane kujantshi. It corrects, it rebukes, and it corrects. It's to put back upright. Lingagcini lapho, ebese liyayitraina ingane, liyayiyala, liyayikhulisa. Izwi elikhulisa ingane ukuthi ibambelele ezwini kaNkulunkulu. Ithi mayiphila iapply izwi kaNkulunkulu, ebese ngokwenza njalo iyaqeqesheka, iyatraineka ekulungeni, hayi lokulunga kwenhliziyo, but ukulunga lokuthi uNkulunkulu uthi wena you are doing right before me. Uma uyekela uhulumeni efundisa ingane yakho, uthembele kothisha ukuthi bazofundisa ingane yakho. Othisha nohulumeni bazofundisa ingane yakho ukuthi izikhethele ukuthi ifuna ukuba umfana noma ifuna ukuba intombazana. uNkulunkulu uyidale ewumfana, ebese esikoleni bathi ungakhetha nje ube intombazana. uNkulunkulu uyidale eyintombazana, esikoleni bathi ungakhetha nje ukuthi uba umfana.
angibeke uhulumeni wethu namuhla la eSouth Africa ulandela uhulumeni wamazwe ase-West ukuthi ingane zethu from primary school they can decide if they want to be called a he or a she. Okuphambene nezwi likaNkulunkulu. Uhulumeni uzonikeza ingane yakho igunya lokubulala ingane engakazalwa, i-abortion ithi ungayibulala. Uhulumeni wethu la eSouth Africa uthi ingane ena 12 years uma ingakhulelwa inelungelo lokhushula isisu ingakhulumanga nomzali, ayidinge parental advice. Ingane yakhe na 13 years iyazini ukuthatha isinqumo esingaka. Uhulumeni wethu la eSouth Africa uthi that's okay, you can do that. 13 years old, you don't need parental consent, you can just do abortion. Okuphambene nezwi likaNkulunkulu. Uhulumeni mawumkhulu uthi ingane zakho zikhulise uhulumeni. At primary school today, ingane zifundiswa ukusebenzisa i-condom. At primary school ingane yazini nge-condom. Baphinde bayi-demonstrate ukuthi kufanele ayisebenzise kanjani. So your government will teach your child to engage in sexual activity okuphambene nezwi lami. Angazi niyayizwa lento bazalwane. So izwi likaNkulunkulu linamandla ukuthi wena mzali mawulitshalile ulitshale from infancy uyothi uhulumeni noma efuna ukuyikhipha lengane ezwini likaNkulunkulu ebese uNkulunkulu esebenzisa izwi to correct ingane, to rebuke ingane, to train ingane, because wena njengomzali wenza into uNkulunkulu akuthemba ngayo ngalesikhathi evula isibeletho sakho. Uhulumeni uzofundisa ingane yakho aphinda legalize njengoba sekwenzeke eSouth Africa ukuthi i-prostitution is legal. So umpostoli Paul la uthi wena Timotheo ungumfundisi, but ungakhohlwa ukuthi lo mfundisi bakho akusiyiloko owakufunda kimina kuphela. Ngifice uma wakho nogogo wakho sibewenzile umsebenzi, and lo msebenzi awupheleli kuwena. You are the third generation. Ngifuna ukuhamba nawe ukuthi sifake lezwi lezincwadi ezingcwele kizo zonke izizwe kumhlaba wonke ukuze abantu babe nalefa elatshala ugogo wakho noma wakho kuwena. Wena ke njengomzali liphi ifa olishiyele ingane zakho namuhla? Iyiphi le generation ukwahlala wathula wacabanga ukuthi i-generation eza ngawe izingane zakho nezingane zeingane zakho nezingane zeingane zeingane zabo ikuphi ezizokukhomba ngawe mama Sithole? Ngabe impilo yakho kule ngane uNkulunkulu akuthembe nazo kuyothi ne-third generation, fourth generation and 10th generation bathi lento sayithola kugogo, lento sayithola kuma. Sister, yini oyishiyele ingane zakho uNkulunkulu akuthembe ngayo? Wendy, good to see you, my girl. Yini ozoyishiyela le ngane uNkulunkulu akuthembe ngazo Wendy? Bamkhazi, ungathi izwi likhuluma, sikhuluma ngomama lapha sikhuluma ngawe futhi. Because into engiyona manje nendlela engihandlisha ngayo izwi likaNkulunkulu manje, it's not for me
It's for me to pass it on to one generation to another. Izwi kaNkulunkulu silibonile libophele la ulibeke yonke indawo ukuze wonke umuntu azi ngezwi kaNkulunkulu starting from la endlini yakho. Uthi dlinza ngalo nihleli, dlinza ngalo nilele, dlinza ngalo nivuka. No. Nina ndlinzi ngezwi, nidlinza ngale soap yobutabani eniyibuka TV, futhi maningayibukanga inhliziyo yakho iba buhlungu because ujatshuliswa yilento enyanyekayo kuNkulunkulu. How dare you njengomzalwane uNkulunkulu akuthembe ngeingane uhlale ubuka imovie enobutabani yini oyidrisha eingqondweni zeingane zakho. This thing is going to go on for generations and generations and generations and generations and generations. Be careful what you do. Be careful what you do with your hands. Ingabe izwi kaNkulunkulu liboshele ezandleni zakho. Be careful ukuthi yini esengqondweni yakho. Ngabe izwi kaNkulunkulu lisebunzini lakho. Be careful what you do when you're at home in front of children. Yini le wafundisa yona. Ngabe lento bafundisa yona ihambisana nezwi kaNkulunkulu noma into yokubakitaza yet ibalahla ibakhiphe ezwini kaNkulunkulu. That's the legacy of a Christian woman. Let's pray.